Ngikubingelele mbukeli phinde ngomukele kwesimanzonzo sikulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi ke ugodole ke ulokhu ke eyimise ke lubhojozi ke ngempela ke yona ke inkatha laphana ke endaweni ke eziningi njengoba ke exhumene nabantu ke abaningi yena ugodole ke osezakhele ke igama laphana ke kuona ke uTikTok ngokulandela ke lona ke iqembu iMK umkhoto ke wesizwe mbukele ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mayelana naloko ke lolu daba lwakhe ke ugodole aseliveze laphana enkundleni zokuxhumana njengoba ke aqala ke aziwa ngokuthi ke udriver ke wamatekisi noma ke ulaphana ke emkhakheni ezamatekisi njengamanje ke ngoba ke esegxile kakhulu ngapha ke kwezepolitiki mbukeli ukuthini ke okwakho uPaula ngalo ke lolu daba lwalendaba engizokufela yona njengamanje ke yevideo yakhe ke ugodole nansi ke ivideo mbukeli bese ke uyalaphana ke ezethu comment section sizwe uvu lakho mbukeli ukuthi ngabe wena uthini siyabonga ngani zakwethu sanibonani uyena kumtatazeliswa amasela lo umfo kaNkomgodole ngisafuna ukubathinta ngapha eMoyi River yebo la ku-Ward 4 la kuzoba ne-by election khona into engifuna ukubatshela yona ebaluleke kakhulu nawe ungayilalela izokusiza kukhona ikhomanda ke ngithola inombolo yalo Hello. Commander. Commander, morning. Uyaphila Commander? Uyaphila Commander wami, ngikhuluma nobani? Ukhuluma nekankomgodole ke ingane Commander. uNkomgodole uyaphila futhi? Niyaphila nina? Siyaphila. Kuyasetshenzwa siyaphusha. Lalela ke Commander, ungilalele kahle ke. Angizwani nabantu ababhayiza Commander wezwa. Angizwani nama Commander abhayiza. Lapho eMoyi River ku-Ward 4 kuzofika uNtuli noHlabisa beletha umembeso njengasemandeni wezwe. Ngiyakuzwa Commander. Angifuni ukuthi nibavimbe uma esebabizile ukuthi abezothatha ingubo nokudla nembewu noma yini nibadedele behambe bayazi bona into abazoyivotela Commander ngithi Khululeka Commander kade ngikhuluma nomama nje la endlini ukuthi uma befika bahambe beyothatha noma abe yini begqoke bebhiyoze kodwa nje umagogo uthi uyidaba uyalwazi ukuthi uyoqeda ephepheni bayazi abantu abadala ukuthi bafunani khululeka Commander sikade umzila abakhiphe yonke umembeso nokudla azothatha abantu abadala vele bayadinga uyeza kumembeso Commander kufuneni be ready umkhehlo ke uyobunga e14 phela ubatshela omagogo bethathe ingubo yonke into ababanikeza noma athi akufika nobani kodwa nje specially uNtuli noHlabisa sifuna ukubabonisa manje nibathi ninganqabeli umuntu beyilanda ikipa befike bevale ngazi umfanti yesivalo sowenza njalo sugadile umzila Commander lami ogogo bayalwazi udaba ehla nina ngapha egolini nizosivimbisa ngapha kodwa nje abantu abadala bayalwazi udaba ubatshela ukuthi uyeza umtatazeliswa amasela ugodole uzobe khona na kanjani maduze nje impela sobe sugade sonke umzina kaNkomgodole siyabonga futhi ukusicheka usinikeza amandla ukuthi siphushe kakhulu utshele namanye amakhomanda akangifuni umuntu ozovimba abantu mabe lapha baye beyothatha lezi zinto bedle begqoke bembathe bazovotela umkhonto abantu sebelawo magogo umtshele nomagogo atshele nabanye omagogo lapho elingisogogo base 93 nogogo basemandeni Ngathi ukhona usho njalo wathi ogogo baseThekwini bayihlahla indlela babakhombisa ukuthi kwenziwa kanjani hayi impela uyihlabe awulawula ngiyodlulisa njengoba unjalo umlayezo kulungile Commander is good is nice thank you bye Siyabonga Commander siyabonga Commander Danke Commander Ngizodela nina asidlali lana
Hawu, nizongibona ngubani nina?